Emakhosini, Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya, onika okhulumayo. Ngizokhuluma ngomsebenzi wabantu abadala. Kulaba abanobizo. Kukhona abantu esithi masibabheka abantu abaphile ngeinkinga zabo kakhulu, and kuba difficult to separate yourself from kuma distractions weinkinga zakho. We've got abantu abawuthathile umsebenzi namhlanje kodwa they are distracted ngani ngama personal life abo. Uma uthathe umsebenzi wedlozi nowengelosi, there's no more you and your problems. Ama problems akho asizakala mawuloku unake ingelosi nedlozi lakho wenza lokho zonke izinto abazifunayo. Ngibeke njalo. Because once you start focusing with personal problems like relationship, yonke into iyazichachekela. Meanwhile, ubhekane nengelosi yakho. The duty abakupha yona. So, kunabantu abathi kuyafana bezi ngamaphupho, it's because of your energy. Ubheke kakhulu mawuseyintsebenzweni noma ephehlweni. Uhlala ingelosi nedlozi zisebenza. Then when maku free will time whereby so phumile einsebenzweni zengelosi so phumile ephehlweni, you start umuntu welokishi indaba zaselokishini. Kanjalo you won't pass China. Ngisho nabantu abangakangeni endumbeni yakho, there is a way yokubonisa ingelosi namadlozi akho ukuthi yebo mina ngiready ukusebenza ngabantu through what nanoma ukhuleka noma uphahlela bomndeni. Kushuthi in everything oyenzayo it's all about another person. Lokukhanya okutholile kwamele kukhanyisele nabanye abantu. So ayimani vele ivuleke basuke bayibona energy yakho ukuthi wena unaka more into zala emhlabeni. Cause ngempela bathini ingelosi nedlozi azifuna ingqondo ephithene. Yes, Christians bathi abafundisi bathi God is closer to those who are mourning. When it comes to idlozi nengelosi, uyabakhathaza mawusolo ukukhala ngento eyi1, ukhala ngezinto zala emhlabeni. Yes, we are not robots. Kodwa ma so spiritually matured, uyoyazi into ekufanele ingene ikulimaze nekufanele ingene ingakulimazi. Kumona kobuhedeni kunobumona bobuKristu. So we must know the difference, because ma ungathi uthola ukubheka kuma problems esinawo, we chose to attend them and ukuthi asibulale asilimaze engqondweni. That's why unika alapha ingqondo nenhliziyo yokuqala. Uma ngizokulapha kuthi awukokhulekise inhliziyo yakho nengqondo yakho, ngoba ngifuna inhliziyo nengqondo eclean, so that nani neinsebenzo zizokwazi ukuthi zithole indawo. Kodwa ayikho lapho this part yokuthi baningi abantu abawuthathile umsebenzi iproblem babheke ukuthi anginamali anginani. Akuthi mawukhuleka starting from today ukhulekela abantu. Cause in most cases lento abaningi bayayazi. Ngiyafika ukuthi uyakhuleka kuvela ubuso babantu buvele kanje. Usukubonisa utrain ukuthi uzosebenza ngabantu. Usuke utrainwa ngalo ndlela leyo. And ngempela ma expecta ukuthi idlozi nengelosi zikuvulela imali, what's in your plate? Zambe zokurobhela ibank? No. So your behavior also counts. Your thinking also counts eyintweni zedlozi nasengelosini. Amen. Emakhosini, Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya. Please don't forget to like and subscribe.